Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asenze nasisibalo manje sisebenza ngama-partial fraction expansions ngizokubhalela la eceleni. Lokho kuqonda ukuthi sithatha lama-fractions ngiyathemba futhi ngiyazi ukuthi uyazi ukuthi yini ama-fractions. Sithatha lama-fractions siwaqaqe abukeke kalula. Siwenze avele njengesibalo esifundeka kalula nangendlela esibonakala kangconywana. Uyabona lana nje basino x squared minus 2x minus 37 ezansi sino x squared minus 3x minus 40. Uma usibuka lesibalo siyafisa ukuthi okungezansi kungabi nesisindo esifana nesingaphezulu noma kungabi nesisindo esikhulu kunalesi singaphezulu. Kulesibalo esinaso ke lana isisindo yabona la esingezansi siyefana nalesi singaphezulu sino x squared no x squared. Okusho ukuthi kuzoba nzima ukuthi sisebenze lento njengaleyo. Ingakho ke senza ama-partial fraction expansion ukuze senze njani sisiqaqe isibalo sisiqaqe sisenze sibukeke kangconywana nangesibalo esingasebenzeka ngaso kangconywana. Asiqale sisebenzisane sibone ukuthi singenza kanjani ukuthi siphumelele ekwehliseni isisindo sangendlela sibekwe ngayo ngezansi lesibalo. Singathatha lokho ngezansi uyabona sikuvulela ikhwapha lethu sithathe lokho kungenhla sikufake phakathi ekhwapheni. Base siyaqala siyabala ke x squared no x squared wethu ngasikhiphela singabe nesibhalena la ezansi ukuze kube into elula nje ecacile. Uma sithanda ke sesingashintsha ke sikwenze kube positive ngezansi ukuze kwenze njani kuqaqeke noma kusebenze kahle kalula. Sisale loba u-x enzansi no3 loyo x plus 3 sisothatha wona x plus 3 wethu thathu x squared minus 3x minus 40 shuthi ngenhla sesizobambisa ngobani ngo-x plus 3 basithanda singavula la ukuze sibone ukuthi simisa kanjani u13 wethu divided by 2 6 12 base siba no1 ngafana nokuthini ngafana nokuthi u6 and a half u6 no half kuyafana nokuthi u6 plus u-half into eyodwa. Siyaqhubeka lokho engikusekele ikona sisebenza ngako ke manje eksizeni ukuthi isibalo sethi siqaqe sifundeke kalula isindo zingafani ngezansi nangaphezulu. Base siqaqe kanjena ingaki sisebenzise u8 times 5 wasipha ba u40 ingakho siqaqe kanjalo. Lo8 no4 usukela nxa lo8 no5
usuke ukhipha u40 ngako sisebenzise wona, sasebenzisa uplus no minus ukuze kube unegative. Asithi sino a sithathe ezansi kokuqala u-x plus 5, u-b wethu uyilo ngezansi x minus 8 siphinde sikubhala ngezansi okufanayo nje okufanayo. So nokuthi sizokhipha sikubhalele ngezansi u8 minus u8 plus us-x plus 5 sibe no-ax minus 8 ngenhla sesino a no b. Simisa kanjani-ke manje lokho kungehla? Sithathe kwa-x plus funa ukubona ukuthi u-a ulingana ubani, impendulo ya-a ubani futhi impendulo ya-b ngendlela yenamba. Sithi b ikhwapheni lethu sekuzoba u+5. Esushuta ngesikhala manje. Yabona ukuthi ngenhla nangezansi sizoba khona abasusanayo. Uba suyaqhubezela ubone ukuthi ufinyele laphi. Asiqhubeke. Ase? Hey. Siyasiphinda sisibalo nje basenjalo isibalo sethu. Sekuzofana nokuthi u-a tebela ngobani kuba banani kuthiwa inama-denominator okungezansi okufanayo. Okuzosiphani-ke manje yabona ukuthi khona abasusanayo khona abangeke basusana. Sizoba nempendulo enjani? Sikubhala njengoba kunjalo-ke manje lokho esinako la. U-x plus 3 wethu usipha u-a siyavula x minus 8 plus u-b siyavula u-x plus 5. Ncase isikhala sesiphelele. Minus 5 no 3 usipha ma-minus 2. Ukusipha u-minus 13a. B uyasusana. Angasalelwa yilutho. Kusho ukuthi u-a wethu u2 over 13. B wethu -11 over 13. Okusho ukuthi sinazo manje impendulo zethu za A neza B. Asihambe siyozixhuma phezulu. Susa-ke manje lese siyazi ukuthi u-A wethu u2 over 13, sesiyazi ukuthi u-B wethu
u-11 ncase over 13. Angithembe yabonakala u-11 wami. 11 over 13. Asinyuke-ke manje. Sesibhale lesibalo sethu ngendlela esengazwakala kangconywana-ke manje. Eleven over 13. Yabona sekuba into ezwakala kangconywana manje. Sisuka la sesisafinyelela ngale. Khumbula ukuthi besinesisindo esifanayo sayo squared no x squared ezansi nangaphezulu. Okwenze kube likhuni ukuthi usenze kahle isibalo sakho. Ngiyakusekela manje esinako. Hayi ukuthi lesibalo singakhipha impendulo ezingafani. Ukusiqaqa isibalo senze ngendlela ezwakala kangconywana. Yiloko esikubiza ngani ngo-partial fraction expansion. Ukusiqaqa isibalo sakho sama-fraction usenze sibe indlela efundekayo. Ngiyabona ukuthi yabona manje lesibalo ngendlela sesidwebele ngayo lapha sekungayinto oyibona kangconywana nakalula. Hayi uqala lokade sikubone eqaleni ngathanda ukuba into ekuthusayo kodwa lokho sikubonayo manje sekuyinto elula enzeka kangconywana.